Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Ngilanto Daba olwamaphupho. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe kule channel, uya-like le video le. Kuna-1000 more videos akhona kwi-channel ongakwazi ukuthi wavakashele wabuke wabheke ufunde okuthile kona. Namhlanje sibheka la uSpho 1190 at Spho 1190 uthi wena weningi. Siyabulela, cela ukubuza iphupho apha ukuxazula tearing up with Caesar impahla zomuntu omaziyo. I was so angry and ended up cutting up his clothes. I wasn't addressing him by his name, though I was addressing by a different name. Uphupha udabula impahla, uklebhula impahla. Ngabe umuntu ngathi ukudabula noma uklebhula impahla ngabe zakho ewesomunye umuntu. It has to do with ulaka noma umunye ngathi into ukuthelo, anger that you may unleash kulowa muntu or ongazami ukuyikhombisa ama udabule zakho. So ngaba ukudumala noma ukudumazeka yabo noma ukudabuka futhi ungakhombisa ngokudabula impahla. Kungaba ukuthi ubhekene nosizi ungakhombisa futhi ngelona ngokudabula impahla ukuthi kuyenzeka kube ukuthi udabula impahla ngoba uzama ukunlisha into ukuthelo noma ukhombisa into ukuthelo. Ungaba ukuthi mhlawumbe umuntu odabukile noma obhekile ukukhungatheka. Ngaba ukuthi mhlawumbe kunento ewusizi obhekene nayo futhi. Kwesinye isikhathi ngingakhomba nje ukuyithoba nokuzehlisa kwakho ngesimo esithile. Kwesinye isikhathi kungaphinde kukhombe la ukuthi mhlawumbe uzwakalisa ke lolu laka. Uyabona? Asenze kanjena. Number 1, uma uphupha la udabula izingubo, sikhala njengoPaul uma udabula ezomunye, lungasho ukuthi ungase mhlawumbe lo muntu omhlambalaze noma umlulaze ngenxa yentukuthelo onayo. 2, futhi uma uphupha udabula izingubo kuPaul uma udabula ezomunye, lungabuye nje kwesinye isikhathi luchazela ukufekela kobudlelwane noma ke ukuphela kobudlelwane phakathi kwakho nalowo muntu. Kungenzeka sekukhona ukungezwani noma kuzoba khona ukungazwani nalowo muntu noma nje omunye umuntu bese kuphela lobo budlelwane, yayibona. Number 3, kuyenzeka futhi uphupha udabula ingubo kuba uPaul uma udabula ezakho osuke lusho nje ukukhungatheka nokudabuka okuzofika kuwe. uJobe 1:20 wayesesukuma uJobe waklebhula ingubo yakhe waphucula ikhanda lakhe wawela emhlabathini wakhuleka. Kanti number 4, kuyenzeka futhi uma udabula ingubo uthothi sikuthele njengoPaul uma udabula ingubo zakho osuke nje lichaza ukuthi mhlawumbe kungenzeka umuntu okhungethe usizi olukhulu kakhulu olufike noma oluzofika noma olufikela kula kushiya ke ubambo ngezandla noma uzofela ukubambe bese likushiya ubambo ngezandla, yabona. uGenesis 37:34 uthi uJakobe wayeseklebhula izingubo zakhe wafaka indwangu yamasaka okhaleni lakhe walilela indodana yakhe insuku eyiningi. Kanti uGenesis 37:29 uthi uRubeni wabuyela emgodini, bheka uJosefa wayengasekho emgodini waklebhula izingubo zakhe. Kuyenzeka futhi uphupha la udabula ingubo kuba uPaul uma udabula zakho olusuke nje lichaza ukuthi mhlawumbe uzothatha olungeluba empeleni osuke lichaza isinyathelo sokuzozithatha sokuzehlisa sokuyithoba ngenxa yesimo esinzima esibhekene nawe. AbaseKorinte noma iziKronike zesibili chapter 34:19 kwathi lapho inkosi sizwile amazwi omthetho yaklebhula izingubo zayo. Number 6, uma udabula ingubo zakho futhi lokhu kungachaza imizamo yakho ngabe ukuzwakalisa ilaka noma ukhombiswa ulaka nento ukuthelo onayo, yabona. Izenzo 14:14 kwathi bakuzwe lokho abapostoli uBarnaba noPaula baklebhula izingubo zabo baphonseka phakathi kwesixuku bamemeza bethi ke madoda nikwenzeleni lokhu na. Siyabonga ke besibheka la udaba lokuthi uphupha udabula izingubo noma ngabe umunye umuntu odabula izingubo kodwa
nake singakusho ukuthi udabula ingubo ngaba ukuthi ingoba kunentukuthelo nolaka olukhonjiswayo lapho, kungaba ukuthi umuntu osuke ezama ukuzithoba nokuzehlisa esimeni esithile, ngaba ukuthi kunento ewusizi ekuphethe, noma ke ukhungathekile, unokudabuka, noma ke kunobudlelwane okungahle buphele phakathi kwakho nomunye umuntu, noma ke ungenzeka uhlambalaze noma ululaze omunye umuntu, noma ngakuthi idatshulwe zakho idatshulwe ngomunye umuntu phela, yabo, njalo njalo. So siyabonga kakhulu besibheka la kudabuka, besibheka uphupho lami likaSipho 1190. Siweni phansi